Kunezinto nje okungafanele uzi-accept noma uzamukele noma uzi-understand umuntu wesilisa ophilayo ungesiliphenti. Asikho isidingo soku-understand ukuthi umuntu wesifazane othandana nawe uyaphuza. Ayikho into yoku-understand. There is nothing understandable kuleyo nto leyo. Ukuthi-ke uthandana nentombazane ephuza utshwala ayi-understandeki leyo nto leyo. Ngenxa yokuba yiphenti omunye uze ethengele utshwala yena intombi yazi ngabazali obonaka ukuthi lo mzali lona akazalanga wabola amathumbu. Ngeke u-understand ukuthi intombazane iphuza utshwala othandana nayo ngaphandle uma nithandanela ukuxhaphazana, ngoba mina ngazi ukuthi isisekelo sothando umshado. Mhlawumbe omunye angaqhamuka-ke angiphikize noma angitshela athi hayi unamanga, isisekelo sothando isex. Le sex egugisa abantu, le sex eyenza abantu baba namashwa emhlabeni, ngoba le sex before marriage le ibabulela abantu emhlabeni. Baphelile abantu, baqedwa yini? Baqedwa i-sex before marriage. Hayi ngiyakutshela, abanye bathi sex imnandi, isuke ingemnandi into ekulimaza umphefumulo. Hayi angiboni imnandi lo nto, kufana nanto eqedela imali. Ngeke ukuthi imnandi uthi hey utshwala bumnandi, kodwa utshwala bube bukwenza ungabi namali. Bumnandi mako utshwala into yabantu abanemali. Ngeke ukuthi mfowethu usenelokhuzana usene ande yodwa uthi wena utshwala bumnandi. Bumnandi kuphi? Isisekelo sothando ngajabula uma ngakhona ungangiphikisa. Isisekelo sothando umshado nje. Sishalile phela intombi thina. Khona isikhathi la obuthi khona mawushela intombi ithi ngithandelane. Bengakandona oxhaka. Nefebe. Ubuke ushela intombi ufike uyibingelele ivume. Uthi njani? Ithi ngiyaphila. Uthi hayi cha ngithi angize kuwe nje ngizozendlala, inhliziyo yami iphuphuma noma ikhephuzela uthando ngawe. Kungangijabulisa kakhulu uma singahlanganisa inhliziyo zethu eyami neyakho, sihlanganise sibe into eyodwa. Utho le ntombi ayizukuphendula uyozujike. Enye mayikuza ukuthi ngempela indaba yakho uyayichaza. Ngoba khona ishimane eseshelelwa amapholo, okunye kushelelwa yinje imoto, sekushelelwa imoto, ushelelwa ukuthi usebenzaphi ngoba emhlabeni manje kugcwele kakhulu ifebe. Ifebe kwangebona abantu bokuba baningi, zalungile noma zintathu. Manje ziningi yazi isifebe siyaqhephulela. Siqhephulele wangena esifebeni. Kunabafowethu namhlanje mfowethu uyasithi ngikhuluma iqiniso. Ngihle kusulu kunabafowethu bangcwatshwa abekho. Abanye badutshulwa, abanye bakwazi basenhlabathini bangcwatshwa kwaphela nya ngenxa yesifebe. Ngoba isifebe masiqhephulela kuba ngathi ungena ezulwini kanti ungena esihogweni. Futhi ngeke kungangcola umphefumulo wakho mawulele nesifebe. Wawushela intombi uyivimbe. Uyishela ithi mayizwi ukuthi ayikhona angathi amazwi akho, ngoba mawuyinsizwa ushela amazwi wakhulumayo fanele ayithole indawo enhlizweni yentombi. Hayi unoxhaka ukhuluma ngefebe mina. Isifebe yinja. Isifebe noma ungashelanga isifebe mawutheke Sunday uzobuka kuphi? Sithi isifebe hayi ngizobe ngisendlini. Uthi hayi bengicela ukuthi siyodla ngaphandle. Inhloso yami nje ukuthi ngikwazi kangcono. Zisho kanjalo lezi nja lezi exhaphaza ifebe. Isifebe sithi okay ngizoqala ngiwashe yabona. Isifebe sine voice yokufeba, sine voice yaso yasesihogweni. Bese uthi ngizofika ngemoto la ngabo 12. Angazi ungathanda ukuyodlaphi. Isifebe sifuna lokho nalokho kulambayo lokho amantombazana. Amantombazana abulawa indlala ukuthi ungazi unikela umzimba wakho kumfana ngenxa yokulamba. Ngenxa yendlala uzutshabuka izinqa sibe muncu. Iphela ingquthu kama wakho inyaswe. Sala impela uyigobolo sile bridge le holo lomphakathi elingena itulo phakathi. Sale nje ipipoti. Ngenxa nje yokuthi uyalamba, awufuni ukusebenza njengamanye amantombazana, awufuni ukuzama njengamanye amantombazana, wena uthatha umzimba wakho. Baningi omahosha la. Ngiyababona laba bama emgwaqeni. Kunomahosha abahosha indirectly. Kunomahosha ohlala nawe nje eMpumalanga. Kunomahosha ohlala nawe eThekwini. Kunomahosha ohlala nawe eGoli. Awuboni umahosha ngoba manje ula eduze kwakho. Yabo
yini inhloso yenu yokuthandana ngoba inhloso yothando nje umshado ukuthi egcina angithi insizwe yazendlala ngolimi lwayo iqede lapho iwini inhliziyo yentombi emva kwalokho insizwa ngikhuluma mina ngomnqatha ngikhuluma ngensizwa emva kwalokho insizwa besithi ngicela ukuyovela kini. Yabona ngabe ngijene emhlabeni kuba kunabantu abanjalo ufike lento ushembo iphatha inikeza abantu bayithimisela ngamatha abantu lena ukuthi abantu abalobolane beganane. Wawuthi musuyishalile lentombi lena isizwe ukuthi amazwi akho ayangena enhlizweni yayo isiyaziza ukuthi iyachazeka bese kubuza umbuzo wodwa ithi ngithandelana. Ha, yabona lapho sasike sihlekana esikoleni masilapha ngebreak ukuthi uphendule wathini mayekubuza ukuthi uyithandelana. Sishela mawushela usafunda isikoleke usukudakwa ngoba ayikho into osukuyishelela. Esikoleni kuyafundwa nje. Mama waxuba isikole nomjolo indaba yakho ayikho. Siphelile nje indaba yakho. Lapha esikoleni kuyafundwa nje kuphela. Mawungafundanga uparticipate kuma activities enziwe esikoleni. Ayikho into engale kwalokho. Ngale kokufunda esikoleni akukho kunye. Mawufuna ukuba isifebe futhi esikoleni uyaba isifebe. Okwasho kanjalo umkhokheli uMamncwango lapha yayisanda neso athi la emawufika la eNazaretha lento ofuna ukuba yiyo uyaba yiyo. Anofuna ukuthakatha uzothakatha. Mawufuna uqoma uzoqoma. Mawufuna uqonywa uzoqonywa. Kwathi kodwa lazile ukuzokholwa la. Yayimangalo intombi ethemba abazali bayo ethanda abazali bayo yayimangalela ukuthi ungithandelane. Alokho namhlanje lokhu ukufunza ipizza emlonyeni kudle lapho ukufunza inandosi sekuyahamba kuyolala sekuyashefa kuyolala ngoba isifebe into elula ozazi sami ukuthi abanye balalelwa khona emotweni umfana uyokwapuna ngomunwe emotweni uzokweqa amehla ngathi imbuzi inqunywa ngonyuye uyokweqa amehla wena futhi Nkosi yami kazi ubani ubaba wakho nje noma wakho unwephula ngomunwe umfana kunwephule ngomunwe emotweni uyoze gcina nenze khona la emotweni lento enisuke nifuna ukuyenza eboli lasesihogweni mawuphuma lapho vele uphuma usuyisiyephu nje angazi uphuma lapho usumgodoyi wentombazana ngisho abantu bakini abalele ngisho uNkulunkulu uphuma ngoba i-sex before marriage it contaminates umphefumulo wakho ayigcini ngokungcolisa umzimba wakho it also contaminates umphefumulo wakho. Kunabantu abangcolela kuyingozi kabi ukungcolela umphefumulo. Kungcono ukuthelwa udaka emnyameni kunokungcola komphefumulo. Kunabantu abangazi ukuthi once kwangcola umphefumulo wakho your soul sakuphelile ngawe. Kuphelile ngawe. Walala nesifebe uzongcola emphefumulweni hayi enyameni. Kodwa ngoba umbozwe ijwabu ngeke ukuzwe lokho futhi ngeke uzukubone lokho engikusho. Intombi yayibuza ukuthi ngithandelane ifuna isizathu wageja lapho kuphela ngeke ukuthi ngikuthandela ukukushada usafunda isikole uzoyishada kanjani ufunda isikole la kuze ukuthi kwavele kuphela indaba ngaso sikhathi isijuqu bese kuya ukuthi ubushela intombi ezalwa abazali noma ubushela isifebe. Number 2 ungeke ukubekezela ukuthi intombazana ikufebele ikujolele nomunye umuntu wesilisa uthi uzobekezela leyo nto leyo ithi ngiyaxolisa baby ubekezela ukuthi umuntu ujolile ufebile ulale nenye indoda umuntu wesifazane mawuthandana naye ngokweqiniso ekwazi ukolala nenye indoda ngaphandle kwakho ukubulele lo muntu wesifazane asikho isidingo sokumxolela axolele umuntu ofebile. Ha Nkosi yami akazi athi kimbingelele sawubona wemfowethu ungabe umxolela umuntu wesifazane ofebelile akathethelelwa ngoba kusasa uzofa. Yonke lento basuke beyenzela phezulu kwakho napheko umphefumulo wakho. Fana umuntu owesifazane oganile ma ephinga nenye indoda usuke ngcolisa umphefumulo womyeni wakhe nowakhe ngcolisa ngisho ithebe nomsamo wakubo wala ganele khona. Awukwazi uthi ungaxolela umuntu ekufebelile usubambile ukuthi ukufebele nenye indoda uqhubeka wena uxolela isifebe asixolelo. Ingakho ukuthi mina ukuba kuseqala nje mina ngabe ngihlala ngiphethe inkemba mina asibona nje isifebe ngesiculuza ngoba abekho abantu ababole njengefebe emhlabeni ayizungcolisile umhlaba ifebe hey waza ngazi singaqoqwa ziyofaka kumuphi umgodi. Kunamafowethu nje akazange ekhaya omunye akayisanga imali ekhaya uthatha imali yonke ayibhombele esifebe nomunye akasakazange ngisho ekhaya omunye akanalutho ekhaya mayingafa nje kofana ukuthi kufe nje isiqalekiso sesidindi somtshiki.
ngoba isifebe sikuphendula ingqondo ibele lesifebe linzima kabi lokuhlala